Sengiphinde ngabuya ke futhi khona ke la ku Big Space ngibuye nazo ke indaba ezishisa bhe ezenzeka lapha kumaqembu akuyi PSL. Ngizoqala ngendaba ke ethinta ucoach wayo ke lapha eMarumo Gallants yena ke lapha uAlexandra Latif. Kuvela ke lambukela indaba ukuthi ke umqeqeshi wayo ke lapha eMarumo Gallants yena uAlexandra Latif ususpendiwe yiqembu. Baveza ukuthi ke insukwini ezizayo bazomemezela ke lapha i-interim replacement yakhe ke na ke lo coach. Abazivezanga ke isizathu esenza iqembu ukuthi ke limsuspende, kodwa ke kubukeka sengathi ke inkulu ke lento akayenzile yena kumqeqeshi wayo ke Marumo Gallants. So noma izeke kunjalo kungakatholakala ukuthi ke ususpendelweni, kunezinye ke indaba lambukeli ezivezwe ngama journalist, amanye ke nje ama journalist ayivezele izindaba and eka confirm, and lezi indaba ke zi-interesting. Baveza ukuthi ke yena ke uAlexandra Latif ususpendwe ke lapha kwiMarumo Gallants ngenxa yokuthi basola ukuthi ke uzojoyina ke iKaizer Chiefs. Bathi ke khona ke information evelile and etholwe yona ke lapha eMarumo Gallants ethinta yena ke uAlexandra Latif nayo ke lapha iKaizer Chiefs neagent yakhe yena ke uAlexandra Latif. Lamahebezi ke mbukela ya trenda ke lapha einkundleni zokuxhumana, abalandeli bayo ke Chiefs basho khona ukuthi ke amakhosi nawo kazothatha idirection eyathathwa ke Orlando Pirates ukuthi ke nabo beyitholele umqeqeshi kuyona ke lapha eMarumo Gallants. So lezi indaba ke trenda kakhulu emva kokuthi ke kuveleke lapha indaba nje ama rumors ukuthi ke iKaizer Chiefs ifuna ke lapha umqeqeshi njengoba ke ingaperformi kahle. Yena uAlexandra ungwase France and ke okwakhoja kamaqembu kamaningi, useke wakhoja even ke lapha iYouth yayo ke PSG yakhona ke France okuyiqembu ke likhulu iPSG, kodwa ke bekhoja lapha iYouth yakhona and ke uphethe ke UEFA A license and ke usamncane uneminyaka ewu28. So zinjalo ke bakhamba ke isikhathi ngizobuya ke makhona ke into ephathekayo ethinta lona ke lolu daba. Kodwa ke impela ngicabanga ukuthi ke ngaba izindaba ke ezimnandi lezi for amakhosi, kodwa ngeze ukuthi ke nina ngicabanga kanjani ifuke lezi ndaba ziyiqiniso. Hayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.